Isahluko sesikhombisa. Ukhuzani engena emculweni. Ngalesi sikhathi wawusukhula ngamandla umbango ngokudlalwa kwesitayela somculo kaMqhumeni, kanti futhi kwasekuqalile ukuzwakala kwezindaba zokuthi kukhona ukungaboni ngasolinye ezinsizweni ezazicula emaqenjini kaMqhumeni, kwangasaziwa noma asazoqhubeka asebenze yini. Okukhulu ukukhathazeka kulabo ababelandela lo mculi njengoba abanye babo base bethatha isinqumo sokuthi ngeke beseke umculi kulabo ababekade bekhona ngaleso sikhathi. Umvumeleni rank manager Zwane odabuka endaweni yasoSuthu kwaNongoma ungomunye wabantu owawungeke umtshele lutho ngomculo kaMqhumeni, indlela nje ayewuthanda ngayo. Le nsizwa ithi yayingambona omunye umculi ongcono ukwedlula ibhova likadikadika futhi yayingakufihli ukuthi ingumlandeli walo wokuqina. Uthi ngonyaka wezi-2011 wezwa ingoma kaKhuzani eyayithi Bahluleke Bonke, okwakuyisihloko se-albhamu yakhe yalowo nyaka. Uthi le ngoma yamthatha kakhulu yaze yamkhumbuza lona iqhawe lakhe lalingasekho uMqhumeni. Uthi waphoqeleka ukuthi ayithenge le albhamu ngoba efuna ukuyizwa kahle le ngoma. Kuthe uma ezidlala lezi zingoma wezwa kufana ngqo nalokhu ayekuthanda emculweni kaMqhumeni. Wabe sethatha isinqumo ngaleso sikhathi ukuthi usemtholile umuntu ozomduduza ngomculo wakhe ngoba iphimbo likaKhuzani lalimhehe kakhulu. Ngaso-ke leso sikhathi abantu abaningi abade belandela uMqhumeni base bephuma beyolandela abaculi abahlukahlukene. Uthi ngaleso sikhathi wayesetholile ukuthi abantu abasebeyizwile i-albhamu kaKhuzani babezwakalisa ukumeseka okukhulu, besho ukuthi babona kunguye osezobasula izinyembezi zokushiywa ngumculi ababemthanda. Iningi lalabo kwakuyilabo ababethanda kakhulu uMqhumeni. Uthi wagcina esexhumana nabanye abasebephumela obala bazibiza ngeqembu labalandeli bakaKhuzani. Waze wathola nethuba lokuxhumana naye uKhuzani wazethula kuye. Uthi wafike wakhexa ngenkathi ehlangana ukuqala nalo mculi ngoba wayengakazi ambone, wethuka woma nje lapho ethola ukuthi kanti lona kwakungumfana nje omncane kakhulu kunalokhu ayekucabanga ngaye. Uthi wakuthatha wakubeka emahlombe akhe futhi kwaba ngumsebenzi wakhe ukuthi ahlale ekhuluma ngoKhuzani kubantu ngenhloso yokuthi begcine sebebona ukuthi nguyena mculi owayesesibhalile isikhala esashiwe yiqhawe labo uMqhumeni. Uthi wawenza ngokukhulu ukuzimisela lo msebenzi nakube kungazange kube umsebenzi olula kuye nakulabo ayesebenzisana nabo, kodwa wayephikelela noma sekunzima. Nezivuvaba ezaziba izilingo nazo zaziqhuma ngapha nangapha ngoba nje bezama ukuphazamisa lo mculi. Uthi usuku nosuku kwakukhandwa izindaba ezingelona iqiniso ngoKhuzani ngoba kwakunomkhankaso wokuthi adicilelwe phansi ngayo yonke indlela okwangenziwa ngayo. Kodwa noma kunjalo uthi babelokhu bemile ekuthenini bayofa la okufa khona uKhuzani. Lapho babemlisa uKhuzani babezonda indaba yokuthi kuthiwa nguye lo mculi ozomela igama likaMqhumeni. Kwakuthi uma kuzwakala umuntu okhuluma kanjalo kuvele kuqhume esinamathambo kubantu bebanga nje lokho kuze kuswelakale ogadlayo. Uthi kwakukhona nabe bekade bengayizwa nhlobo nje indaba yokuthi umuntu ongakwazi ukudlala isiginci kodwa kuthiwa nguyena ozomela igama lomculi okwakwaziwa kahle ukuthi wayesidlala kahle isiginci. Kuningi-ke okwakwenzeka ngalesi sikhathi emculweni okwasekudonsa amehlo abantu abaningi. Inkampani nayiqopha ngaphansi kwayo uKhuzani yayibhekene nenkulu ingwadla ngenxa nje yokungahoshelani kahle kwezinsizwa ezazicula emaqenjini kaMqhumeni. Sasishube kakhulu isimo nangalesi sikhathi phakathi kwababeyingxenye yeqembu amagcokama okwangelinye lamaqembu kaMqhumeni. Kwaba nje unqwaba imihlangano kulezi zinsizwa kuzanywa ukuxazulula izinkinga ezabe sibhekene naleli qembu. Phakathi kokuningi kwaba udaba lomuntu okufanele ahole phambili leli qembu ngoba kwase kuphambana imibono. Inkampani yaqale yathi abakuleli qembu mabazame ukulungisa izinkinga ngokwabo, lokho kodwa kwagcina kungenzekanga. Kwabonakala ukuthi isimo siyadlebeleka kunokuba silungiseke. Kwaphinde kwavela izindaba zokuthi leli qembu selehlukene phakathi kanti futhi seliphumile ngaphansi kwale nkampani okwakusebenza kuyo uMqhumeni. Ngesikhathi kunezinkinga kuleli qembu abantu ababephambili kulona kwakungukhangelani PSD Mhlongo, uMzo Driver Zimnike Khanyeza, uNelisani Ndlemnyama Mseleku, bese kuba uSakhiseni Skevani Mseleku, umthetho wakhe Mkholwane Langa, uSonakali Zondi, uChillis Langa nabanye. Waphetha ngokuthi iqembu lehlukane phakathi kwathi abasemaselekweni baphuma nawo wonke amaqembu kaMqhumeni ngaphansi kwale nkampani. Abahambana lawo maqembu kwabe kunguNelisani Ndlemnyama Mseleku, uSakhiseni Skevani Mseleku nomthetho wakhe Mkholwane Langa. Bawathatha wonke lamaqembu basungula elinye iqembu ngaphezulu elibizwa ngokuthi Abafana bakaMqhumeni. Akubanga isikhathi esingakanani kwezwakala ukuthi sekuneqembu elisha elibizwa ngokuthi Osaziwayo. Leli qembu laliholwa nguKhangelani PSD Mhlongo,
nomzo driver zimnike ekhanyeza. Lolo daba lalungathinti nje kuphela abaculi kodwa kwakunezinkumbi zabalandeli bakaMgqumeni ababethinteka yilesi simo esenzeka kulamaqembu. Lesi senzo sashiya okukhulu ukudideka kubalandeli babengasaqondi inqindi nasibhakela kungaqondakala ukuthi yini kahle hle ezoqhubeka emaqenjini eqhawe labo. Okwakubathunuka amanxeba kakhulu yilokho ukuthi kwakunenqwaba yamaqembu kaMgqumeni ayeseshiwe ngemumva manje sekunokwesabela ukuthi angabe asashabalala umewele ezandleni ezingakwazi ukulawula kahle umsebenzi. Kwathi ngokuhamba kwesikhathi kwacaca ukuthi iningi labalandeli kabasithandanga isinqumo sokuthathwa kwamaqembu kaMgqumeni kanye nokushiywa ngaphandle kukaKhangelani noMzulu. Ngaleso sikhathi abantu base bengene kakhulu ezinkundleni zokuxhumana, sekulula nje ukuxoxa izindaba zamaqembu ngisho ngabe abantu bakuphi nendawo. Kulapho okwezakala khona ukuthi abalandeli abaningi bathatha isinqumo sokungawalandeli lamaqembu kodwa basala ngaphansi kweqembu elisha elaliholwa uKhangelani. Kwabonakala ngathi saba sincane kakhulu isibalo sabalandeli ababehamba namaqembu kaMgqumeni. Kwagcina kuvela sengathi ondle mnyama bakuthola ukwesekwa ngokuphelele ngenxa yalesi simo. Ukuhlukana phakathi kwalaba baculi kwenza ukuthi abalandeli abaningi bavele behambe beyoseka Ukhuzani ngoba bethi nguye ozokwazi ukuthi abajabulise kakhulu. Kulapho-ke okuqale khona ukubonakala Ukhuzani esekhulelwa isibalo sabalandeli mawala. Yize kwaba njalo kodwa isibalo esikhulu sasala neqembu osaziwayo njengoba laselinge lesibili ngobukhulu ukuba nabalandeli kanti lona labe lilandela amageza amahle kaMtshengiseni. Wonke amaqembu kaMgqumeni abesethathwa ayofakwa ngaphansi kwenkampani ITP Ezehlathi Music Production eyayiphethwe umnumzane uMeshek Masondo. Lokho kwagcina sekwenza ukuthi bajikelane bodwa abalandeli ababekade bendawonye bese kuMgqumeni. Ngakolunye uhlangothi kwasekukhona ukubhekana ngeziqu zamehlo phakathi kukaKhangelani nezinsizwa ezazihambe nalamaqembu ayeholwa kwaMseleku. Hlala nami-ke kulo leli khasi ngizophinde ngibuye futhi nesahluko sesishiyagalombili.